Ngi-acknowledge inceku kaNkulunkulu, uNkulunkulu angibusise ngayo, Greater KwaMhlanga, together with umamfundisi Sibuyi, for the platform le abanginikeze yona ukuthi from Sunday last week ngivakashe KwaMhlanga, ngizohlanganyela nabazalwane from Greater KwaMhlanga Assemblies of God. I am grateful. I was also impacted nami, ngakhula emoyeni being here, ngihlanganyele nani. Mayibonge iNkosi. Ngiphinde futhi ngi-acknowledge the leadership yala ekhaya ukuthi yavuma kube na such a revival. Ngiyabonga kakhulu, bandla lenkosi. UNkulunkulu anibusise. Kulesikhathi esiphila kiso, amabandla amaningi abasawafuni nemvuselelo. Greater KwaMhlanga Assembly of God, angazi ukuthi unani, ngoba some time ago, not so long, ngiyakhumbula kwakunemvuselelo, niphinde futhi navumele enye i-leadership yala ekhaya yathandaza inoNkulunkulu nabazalwane bala ekhaya. Kusho ukuthi uNkulunkulu niyamfuna impela. Ngathi uNkulunkulu anganisiza niqhubeke kanjalo, lo msebenzi ungafi, uqhubeke ukhule, nikhule numerically, nikhule spiritually ukudlula la nikhona manje. I also acknowledge even nomoya eninawo okukhonza. Last week ngabona a move kaMoya oNgcwele, namhlanje futhi ngamangala. Kusho ukuthi vele injwayelo yenu. UNkulunkulu anisize, bazalwane, niqhubeke kanjalo. Ngiyathandaza ningabandi, ningachintshwa, ningajikiswa kule ndlela enkuyo. UNkulunkulu anisize ngegama likaJesu. Haleluya. Ngidlulisa amazwi okubonga nakumndeni kaSibanyoni, Mam Sibanyoni noMam Sibanyoni, la I was accommodated khona. Ngiyabonga kakhulu, angazi ngithini, kodwa ngiyabonga kakhulu. Bengiphethwe kahle, ngihleli kahle njengomntwana wasekhaya nje, njengenceku kaNkulunkulu as well. Very friendly people. UNkulunkulu anibusise, andise umndeni wenu in all spheres of life ngegama lika Jesu. Ngicela nazi, bazalwane, ukuthi bebangiphethe kahle. Haleluya. Even though kwakunesikhathi nyana sebahleka, bayabona ukuthi ngifuna ukukhuluma ngani, ngoba laphaya kaSibanyoni kunetafula, so le tafula lina 6 wey'tulo, so le 6 zey'tulo, njalo masiphuma la enkonzweni besifika endlini uthola ukuthi siyi-5, umama Sibanyoni nobaba Sibanyoni, umfundisi Sibuyi noma mfundisi Sibuyi, sibe sokubekile. Ley'tulo ziwu-6, siwu-5, so masifika phaya etafuleni Sihleli lapha etafuleni, bese umfundisi Sibuyi wathatha ijezi wagqokisa one of the chairs, wathi, "Angithi wena awufuni ukuthatha, nangu umfazi wakho." Haleluya. Bekungama jokes amahle kakhulu, besihleli kahle, bazalwane. INkosi inibusise, ningithandazele. Ngiyacabanga, ngiyakholwa maybe next time angivakasha KwaMhlanga uzobe bebakhona uma ngesithola. Amen. Nithanazele bazalwane, ngiyathemba ngingedwa nenceku la eduze nami. Haleluya. Haleluya. Ngidlulisa amazwi okubonga to the whole church nabavakashi who are not from la local. Ngempela simunye. We are together in this body of Christ. Nala enkonzweni ngibonga ukuzikhandla kwenu bazalwane. Financially nangesikhathi senu, availability even during the week, benibusy nikhona, sometimes kube namakhaya, sometimes kube nama situations angavumi ukuthi ningaba la, kodwa njalo beniqinisela niphumelela. I'm praying and Greater KwaMhlanga izoqhubeka being in my prayers ukuthi uNkulunkulu aqhubeka nibusise nala nikhiphe khona financially, ngoba imvuselelo nayo iney'ndleko zayo, and uNkulunkulu andise anivulele ama-opportunities ngegama likaJesu. Ngiswela amazwi okubonga, angazi ngakhuluma so deep ngithini, kodwa ngithi uNkulunkulu ubonile, lo obonile uzakwehla, uzakunenzela according to the need of each and every one of you. Haleluya. Ngiyabonga bazalwane, ngiyabonga. Kusasa ngizobuyela ekhaya, ngizobatshela ukuthi hayi cha, KwaMhlanga uyaphila. Haleluya. Ngingakhohlwa futhi iKanyamazane Assemblies of God iyanibingelela once more. Bebangifonele ekuseni bathi hayi cha, sinawe emthandazweni. Haleluya. Abaningi bangadideki bazalwane, yebo ngumfundisi, kodwa for the past 2 years I was not pastoring any local church. Ngathi ngibusy ngeprobation yami after 3 years of full time ngathola i-apprentice to do i-welding, so ngaqela to my angibalekanga nje, fonani from my local, from my region iBushbuckridge, nithi sifuna ukubuza ngale ndoda thi usithole. I am still there, ngaphuma clean for that apprenticeship, so ningadideki maniloku ngithi Kanyamazane nabanye they know ukuthi Kanyamazane kunomfundisi Mabasa, so wena kahle kahle ukhuluma ngani, ukuthi the apprenticeship yangithatha ngaze ngazithola ngise-Nelspruit. So mangise-Nelspruit kwakhoseka ukuthi ngikhonze under umfundisi Mabasa in Kanyamazane Assembly of God. Haleluya. Kodwa angibalekanga emsebenzini kaNkulunkulu, ngisekhona, and now sengizobuyela, i-apprenticeship yaphela, so ngibuyela back full time into the work of God. Haleluya. Sengizama ukuchaza ukuthi nangabe omunye bekanama questions ukuthi kwenzakalani, ungadideki, into elula nje enjalo. Haleluya. Siyabonga bazalwane. No brother Zakhele Mnisi wathi ngingibingelele once more. Haleluya. Nginaye le Kanyamazane, sikhonza sisonke. uNkulunkulu uyasebenza nangaye masingalingi. Wathi nginibulise ngegama lika Jesu. Haleluya. Ngajabula ngabona nomama, ngamsendela nesithombe, ngathi hayi cha, ngimbonile umama benginaye. Haleluya. Asiyeni ezweni bazalwane. Asiyeni ezweni singasachithi isikhathi. uNkulunkulu asisize. Ngicela sifunde Matthew chapter 27 verse 62. Uzofunda nje uqhubeke nje, uqhubeke nayo up until to chapter 28. Asiqale ku chapter 27 from verse 62. Siyafunda incwadi kaMateyu chapter 27 verse 62. Kepha ngangomuso okungululandelayo usuku lokulungisela abapristi abakhulu nabaFarisi babuthana kuPilatu bathi, Nkosi, sikhumbula ukuthi lowo mkhohlisi esekhona wathi, emva kwezinsuku ezintathu ngizakuvuka. Ngakho yala ukuba iliba ligcinwe kuze kube lusuku lwesithathu, ukuba abafundi bakhe bangaze bafike bamebe bathi kubantu, uvukile kwabafileyo, kuthi inkohliso yokugcina ibembi kuneyokuqala. Ngicela uphinde lapho, mama. Kuthi Kuthi inkohliso yokugcina ibembi kuneyokuqala. Uma ngabe uya une-pen noma uyakhona uku-underline, ngicela u-underline lawo mazwi. Qhubeka, mama. UPilatu wathi kubo, nampa abalindi, hambani niligcine njengokubona kwenu. Bese behamba baligcina iliba, babeka uphawu etsheni bekanye nabalindi. Kepha ekupheleni kwesabatha ngovivi lolokuqala lweviki kwathi uMaria Magdalena nomunye uMaria beza ukuyobona iliba. Bheka, kwaba khona ukuzamazama komhlaba okukhulu, ngokuba ingelosi yeNkosi yehla ezulwini, yeza yaginqa itshe, yahlala phezu kwalo. Ukubonakala kwayo kwakunjengonyazi, nesambatho sayo sasimhlophe njengokuqwala. Kepha abalindi bathuthumela ngokuyesaba, baba njengabafileyo. Kodwa ingelosi yaphendula yathi kwabesifazane, ningesabi nina, ngokuba ngiyazi ukuthi nifuna uJesu obelethelwe esiphambanweni. Kakho lapha, ngokuba uvukile njengokusho kwakhe. Zanini nibone indawo lapho ebelele khona. Hambani masinyane nitshele abafundi bakhe ukuthi uvukile kwabafileyo. Bhekani, uyanandulela ukuya eGalili, nizakumbona khona. Bhekani, nginitshelile. Base beshesha bamuka ethuneni, benokwesaba nokuthokoza okukhulu, bagijima baya ukubikela abafundi bakhe. Bheka, uJesu wabahlangabeza wathi, sanibonani. Besondela babamba izinyawo zakhe, bakhuleka kuye. Khona uJesu wathi kubo, ningesabi, hambani nibikele abafowethu ukuthi bahambe baye eGalili, bayakundibona khona. Amen. Ngicela uvule Acts, Izenzo chapter 4 verse 19 to verse 20. Acts chapter 4 verse 19 and verse 20. Bese omunye asivulele Philippians chapter 2 verse 9. Uzobe kulawo wabhale phansi. Izenzo chapter 4 verse 19 and verse 20. Kepha oPetru noJohane baphendula bathi kubo, nqumani nina ukuba kulungile yini ebusweni bukaNkulunkulu ukulalela nina kunoNkulunkulu, ngokuba thina asiyikuyeka ukukhuluma ngalokhu esikubonileyo nesikuzwileyo. Philippians chapter 2 verse 9. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabaseZulwini newabasemhlabeni. akubusise. Sicela usithandazele sibonge lesifundo. Liphilile Baba izwi lakho lingamadoda asiqondisayo. Nayi inceku yakho uNkulunkulu wethu oyingcwele semi ngaphambili. Siyathandaza kwelikaJesu igama ukuthi ngaye phefumula iy'mfihlakalo zakho silalele. NgoJesu inkosi ophila manje naphakade. Amen. Igama lenkosi liyo Inqaba ophephela khona yena uyakusindisa gama lenkosi lona liyo ophephela yena uyakusindisa libongwe libongwe gama lona libongwe inge alikho alikho igama elihle elihle nje libongwe libongwe ngabantu lona libongwe libongwe nge ayalikho elihle elihle nje libongwe libongwe ngabantu liphinde libongwe libongwe ayalikho ayalikho elihle elihle nje libongwe libongwe ngaba liphinde lona libongwe nenkosi ayalikho alikho elihle lihle nje libongwe libongwe ngabantu lona libongwe ayalikho alikho elihle elihle nje lisusa lona ufa linika inhlanhla As I go and leave you today, Njengoba ngizonishiya namuhla, one message or one thing that I want to leave you, Greater KwaMhlanga Assemblies of God. Mlayezo engifuna ukunishiya nayo Greater KwaMhlanga Assemblies of God, The name of Jesus. Igama likaJesu. There is no other name greater than the name of Jesus. Alikho elinye igama elingaphezu kwegama likaJesu. I prepared a very nice message according to myself. Ngilungiselele umlayezo omnandi ngokuya ngami. I had prepared. Bengilungiselele umlayezo omnandi ngokuya ngami. I had prepared a very nice message according to my own understanding. Bengilungiselele umlayezo omnandi ngokuya ngokuqonda kwami. And I deemed it fit that I was going to end with this message after praying. And bengibone kukuhle ukuba mangiqede ngalo mlayezo. But the Holy Spirit being in charge, He changed me. Kepha uMoya oNgcwele ngokuthatha indawo wangiphendula. He said, "Go and tell my people to trust in the name of Jesus." Wathi hamba uyotshela abantu bami ukuthi mabathembe igama likaJesu. My people need to have This is a mystery that no one could ever think. Le imfihlakalo umuntu ongeke ayicabange. It is something that is hard to believe Yinto enzima ukuba uyikholwe. That the creator of the heavens and the earth, Kanti umenzi wezulu nomhlaba, the creator of a human being, umenzi womuntu, would one day, big as he is, squeeze. Ibhayibheli lithi abaFarisi bezwa ngoJesu ufikile. They sent soldiers to him. Bathumela amasotsha kuwo. They said, "Go and bring him here." Bathi hambani nomlando nimlethe la. When the soldiers arrived to Jesus, Amasotsha makafika kuJesu, Jesus was still preaching and teaching. uJesu wayeshumayela efundisa. The Bible says they wanted to arrest him, Bebafuna ukumbopha, but they could not arrest him. kodwa. Ophilayo.